Ikusebuka dubane leli. Yekela lento yakho uthi mangabe uthola imali ucabanga indlela zokidla kuphela. Danko. Ikusebuka dubane leli. Ukunishela sazonishela bosubhadali. Silinde nje lenyanga ukuthi iphele. Danko. Imithetho kaFebruary. Number 1. Ofihliwe nezo find out angasibangeli umsindo kosami nge14 simatasa. Number 2. Uma ungatholanga lutho ungasichazeli. Thina siyamazi umuntu kabafa. Number 3. Kuningi ongakuzuza kulonyaka uma nje ungazinaka wena kuqala. Number 4. Le inyanga yothando. Qala ngawe ukuzikhombisa uthando oluningi. Ngiyabona mina imithetho. Ikusebuka dubane leli. Kulonyaka ake sizama ungaphindi amaphutha azosibambezela njengalonyaka odlule. Ake sibambisane kahle nje noNembeza wethu nezinhlelo zethu zonyaka sibe kanje. Danko. Imithetho yamajisa. Number 1. Ngomhla 14 brazo. Umuntu olalelayo kuphela ofanelwe isipho. Ungakukhohlwa lokho. Number 2. Zijwayeze ukuzenzela wena kuqala izinto ezinhle. Omunye ayekuba. Number 3. Ibone imali yakho ukuthi yapi kanjani ngobani. Ungahlezi ubalisa. Number 4. Ungalingi uzuyivume noma uyenze into engasile ningahambisani nokwenza nokuphila kwakho. Yabona mina imithetho. Imithetho ukuhlonipha. Number 1. Phuma ebantwini abaphumile kuwe. Number 2. Cenga impilo wenza umehluko hayi umuntu. Number 3. Funda ukugcina izithembiso ozenzele zona wena. Ungakusabi ukuqala phansi, ungakusabi ukuba wedwa. Number 4. Kubalekile ukuzihlonipha wena nezinqumo zakho. Ngiyabona mina imithetho. Imithetho yokwenza icontent. Number 1. Kukancane ukuthi abantu owazana nabo bakusupport. Lokho kungakuphathi kabi. Qhubeka. Number 2. Kwesinye isikhathi awudingi ukusebenzisa hashtag ukuze utrend. Kumele ukhulume noma uveze into iningi elingafakaza kuyo. Number 3. I-content umsebenzi odinga umqondo, ukuzinikela, ukuzithemba kanye nokungavilaphi. Number 4. I-video eyodwa yakwazi ukushintsha isimo sempilo yakho. Into ebuhlungu ukuthi akukho lula ukwazi ukuthi yona yiphi. Ngakho ke qhubeka usebenze. Nawe safisa ukuqala elakho lethu. Ngiyabona mina imithetho. Imithetho yokuzithemba. Number 1. Izwi langaphakathi kuwe limqoka kunezinkulumo zabantu. Number 2. Funda ukulawula ukuhlakanipha komqondo wakho. Number 3. Okufanele wena akusoze kwakuphutha noma ngingacacile kahle kwamanje. Number 4. Ungakuphoqa ukuthandwa, ungakuphoqa ubudlelwane. Yabona mina imithetho.